Yini? Hayilalela sithando sami. I'm cancelling the wedding. You better do that. Mama ngakwenza lokho. Umhlaba wonke uzokwazi ngathi. Okay, cool. Is everything okay, son? Hayi cha. Selize lafika ilanga elikhulu. I'm a bit nervous. Into engiphatha kabi nje futhi engistressayo ile application. Asikho isidingo sokuthi ukhathaze. I've got your back. Khumbula ukuthi your father-in-law is the Chief of Justice. Hayi kodwa kujina kumtsintsile. As I've been in relationship yakho noMazwi iyangihalisa. Really, ngiyabonga we Perfect ngakhona ngiyaqala ukubona relationship yakho ngale ndlela nenze ngani? As Mazwi is the best thing that's ever happened to me. Cela ngiphi isikhathi ndodana? Empeleni isikhathi angisazi mfundisi. Sifuna ukuyacela. Kubalulekile ukuthi insizwe inganawo isazi isikhathi. This isipho sami engasiphiwa ubaba, naye isiphiwa baba wakhe. Kubalulekile ukuthi uyazi imvelaphi yakho. Imvelaphi. Yeah. Bazalwane benkosi sihlanganele namhlanje ukuzobunga usuku olukhulu lwanazi ithandane. Ngaphambi kokuthi ngibabize umakoti nomkhwenyana, ngabe ukhona la ngaphakathi nesizathu sokuthi awumise lo mshado ngaphambi kokuthi uqhubeke. Uma ekhona ngicela ukuthi ashesha vele, uma engekho athule nomphele. I object. Hey, who's this man? Hey, security. Can you take this man out? Wena awukho kuhlula abantu ofanele ngabe bana. Cha miyeke akhulume. Miyeke akhulume. Sifuna ukumuza ukuthi uthini. Makaphume. Akakhulume simuze ukuthi ufuna ukuthini. Mazwi. Ubani lo? Angimazi mina lo muntu osithanda sami. Hey, awuphume wena. Hey, security. Ayabantu abenza umsebenzi wabo, ayiphume lento la. Ngikhuzile Mazwi ngithi. Angikukhuzanga Mazwi. Yini? Lalela sithando sami. I'm cancelling the wedding. You better do that. Because if you don't, umhlaba uzokwazi ngathi. Umazwi lo. Isithando sempilo yami. Kahle wena usebenzisa indodakazi yami ukuthi usondelane nami. Lalela la. Khohlwa ile promotion. Kahle khohlwa ile career yakho. Uyenza kanjani into enje kimi Mazwi? Uyenza kanjani into enjena kimi? How can you embarrass me in front of everyone like this? No. Shelly, azenze umsulwa la. Wena Nceku.
Tshela abantu bonke labo ukuthi benenzana e-dressing room naye usheli lo. Emkhipha lesisidakwa la. Phuma wena. Oh, bangikhiphe. As you remove that red lipstick was on your face. Empeleni akukho nokukodwa kuyiphutha lami la. Lo mshado uyinhlekiswa kwawona nje. Mina bengikade ngize la ngizosupporta nansi indodana yami. I mean what? Sengiyayithola lento. Yingakho bofika lapha endlini njalo baba mayengekho. Nalapha yana e-restroom unikeza iwash elidurayo. Ikahle kahle awusho. Anishoni kahle kahle ubani ubabami? Nina nobabili noyenza kanjani amanyala nje? Why nifihla into nje? At least bekumele nibize i-family meeting. Nazi ukuthi yonke le nyakanyaka niyenzayo izoyenza ukuthi kulahlekelwe yiyo yonke into eniyise. There's an ambulance. Oh, malume. Hey, there's an ambulance. There's an ambulance now.